Khuzani King idlamle ezimpungose ithi lavele laduma. Ukhuluma ngani Khuzani? Veza ipost yama-Metro FM Music Awards 2026 Festival kusasa kuzobe kunjalo. Sekuphela ukuqagela ama-awards azobe khona. Kuno-Best Maskandi laphana, kuno-Best Viral Challenge, kuno-Song of the Year, kuno-Music Video of the Year. Kunezinto nje ey'ningi ey'hlabahlosile ezobe zikhona. I-line-up-ke izobe ibophele kanje: kube khona obani, oYoungstana, oLamiz Holworth, obabala oLerato Kganyago, DJ Tira, uJumbo, oKhuzani, oDonkey Boy, Black Rhythm, Gold Max, Dreka, DJ Sox, Big Nas, noBeast, Dladla Mshunqisi, Sammy K, Benny Maverick, DJ Amenisto, Thandeni-ke SK, uFeza, uFrost, DJ Anza, uMafikizolo, Gqom Giving, DJ Tokza, Thobela, kube ubani ama-TLB, ama-host kuzobe kukhona obani laphana-ke, oHope Mbele, kube oSomizi, Sizwe Mdlalose, Zola Z Lavi, uSkhinkili, weSkhinkili, simbonge uSkhinkili kahle-ke lapho ukuthi-ke abe khona emcimbini omkhulu kangaka. Shuthi-ke bamcelela uSkhinkili ukuthi angasali laphana, neze ungizwe laphana ethi uqhashaza amabhinca. Asethi hayi sekulungile manje, nabo uSkhinkili siyababona, bayabhenefitha. Into esibohle kakhulu ukuthi umcimbini ongaka uSkhinkili abe khona. Silindeleke ukukhulu kuyena kuSkhinkili, uyakhuleka kulo msebenzi wakhe. uSkhinkili impilo yakhe ishintshile ngampela bafowethu, afuna ukuqamba amanga, ishintshile impilo yakhe iyaphezulu. Bese kuba ubani-ke, oTibo Touch, uMgilane, LV, noMel siphatha amathikithi, General Access 300, VIP 750. Imicimbi zobe kuphi? eMoses Mabhida People's Park, Saturday 25 April 2026, kuyoqala ngo-2 kuze kube ntambama-ke. Sho kanjalo-ke laphana-ke, hhayi akunankinga iy'ngane zakwethu zibosheleke laphana-ke ngampela. So asazi abantu behleli ipost, kodwa-ke yona-ke injalo-ke ipost ime ngale ndlela eme ngayo-ke. Sibeke kakhulu-ke laphana kuKhuzani ukuthi usikhumbuze, asireminde ukuthi kusasa kuyobe kunama-awards, abantu bebheke ukuthi obani abawinile, obani abavoteliwe. Kahle, siyabonga.